Mkondo Kwaza. Kwaza zone 13 Kwaza. Na Alex High sizohanda over amadeski siwaqale from scratch lowafile sawahlanganisa asiyenzi one love one family siyenza one desk one learner abantwana beku overcrowd mara kwamanje sila sithi Kwaza Mkondo Kwaza. One desk one learner. One desk one learner. One desk one learner. The Umkhonto Wesizwe Party, Alexandra Zone 13, handed over a total of 145 desks to Alex High School. These desks will immediately serve classes, enable learners to write their exams with the proper furniture they need. Hashtag one desk, one learner. Then I posted palwe Umkhonto Wesizwe. Emveni kokuba ama-members wabo beyohanda over ama-desk abawathatha esikoleni bawalungisa bawaqala phansi ngoba sekubonakala ukuthi onakele bawalungisa ngoba befuna ukuthi izingane zibe ne-furniture engcono futhi izingane isimo sokufunda sibe ngcono. Ayive balekile ke lonto le kule video manje ngifisa sincome nje lokho kuhle okwenziwe iMK Party kule channel le. Kumkhuba wethu ukuthi uma kukhona okuhle okwenziwayo noma yipi political party sikuncome ukuze noma sebenza okubi sizokwazi ukubagxeka ngoba akusiza ukuhlalela ubona amaphutha kubantu kodwa namzukwana benza ukuhlunga kuboni. Ngakho ngithathele lethuba ukuthi asike sikubonge lokho okwenziwa iMK Party siyincome nayo ngoba isimo ebesikhona asisezukufana ngenxa njalo ligxatha abalithathile bona sima sezukufana nasekuqaleni kodwa ngaphambi kokuba sikhulume kakhulu ngodaba lweMK Party ngike ngenza ivideo la ngikhuluma ngoSG weMK ngesikhathi iMK beyimemezela ukuthi kuzoba nezinguquko. Ngifunda ama-comment ke khona interesting kakhulu i-comment engiyibonile uthi lo mfo uyazi ukuthi sithengiwa ngazi usho sinobani uthi uyazi ukuthi sithengiwe ukuthi sithi campaign MK Party. Ngiyacela ukunazisa mahala nje uma kukhona umuntu kulabo abathenga abantu nge-available uma nje kukhona lo amaziwe yena ukuthi uyabathenga abantu ngiyacela amazisi ukuthi nge-available noma ngamalini uma ezongithenga nje lo muntu angazi nokuthi ngwetha malini kodwa ngezwe ngalomuntu athi uyazi ukuthi sithengiwe. So uma kukhona kulabo abathenga abantu impela ongangithenga nge-available nizokwazi ukubona ukuthi uma sengithengiwe ngizoyida campaign kanjani MK Party ngoba eqinisweni lilonke iqiniso liyiqiniso and bathi ngesilungu there is no comfort in the truth. Iqiniso liyiqiniso angeke silinabukelise ngoba senzele imizwa yakho angeke kuze kwenzeke ukuthi ngoba lento wena ayizukuphatha kahle bese sikhuluma kancane noma sihloniphise ngoba wena senzele imizwa yakho angeke kuze kwenzeke. Kodwa uma nje kulabo abathenga abantu nibatshela ukuthi ngi-available la uyobona khona ukuthi ngizoyida campaign kanjani yonke propaganda ekhona noma yini eyobe yenzekile noma umuntu ongabona umuntu odakiwe egqoka iskipa seMK ngiyomshutha ngenza content ngayo ngalolo suku sizani itshele labake abathenga abantu ukuthi ngi-available. Buyeleni edabeni lama desk. Remo Alex, one desk, one learner, not one bread, one family. One desk, one learner, one desk, one learner. I'm going to class classes. So how many put together? 145 or 140 something desk, 105 something desk. So how many learners? I say Alexander High. A picture from scratch. That's what I'm saying. So one desk, one learner, one desk, one learner. Balekile le information eshiwo sisi la ukuthi abawathenganga lama desk kodwa abakwenzile
baye esikoleni bathola lama-desk asemadala nalawa asefile, bawaqoqa wonke bawalungisa. Emveni kokwalungisa bawapenda ukuze akwazi ukubuya abasiza abantwana, ngoba ukuthi athathwe afakwe kuleyo ndawo azofakwa kuyo okanye iklasi noma ispace la azobekwa kuso ahlale lapho kuzoze kufike labafana benyawupe bagqekeze lapho bathathe lezi insimbi bayozikalisa. Kunalokho kungcono bawalungise, nanokuthi bazolinda ukuthi how i-department iyoze isithengele amanye ama-desk, kodwa imfundo kubantwana ayimile futhi nazo lezi zinto ziyashoda esikoleni. Kuyinto ebalulekile, ibalulekile-ke le nto abayenzile. Ayikho-ke into ebaluleke kimi njengemfundo, shiya nje ukuthi ngoba mina isikole sangihlula, kodwa nje imfundo ibalulekile kakhulu kakhulu kakhulu, ikakhulukazi kulesi khathi esiphila kuso kule South Africa yethu ekhululekileyo ephethwe uPresident our Lord and Savior Cyril Ramaphosa. Ngakho-ke uma ngakini kukhona ongase ukwenzela isikole noma abafundi bangakini, kwenze. Uma nje kungase kube khona okwenzela abafundi bangakini okuzokwenza ukuthi ukufunda kwabo kube lula, kwenze. Uma wenze lokho uzobe u-investa kwikusasa lalezwe esiphila kulo. Ayikho into ebuhlungu nje ukuthi uthi uyahamba udlule kuma-sports ground angakini noma ephakini angakini, isikhotha siphezulu le, ngoba umasipala wangakini noma uhulumeni ophethe ngakini akayinakile leyo ndawo. Kodwa uthi uyabheka abantwana bagcwele amakhona mabebuya esikoleni, abakho busy, akunama-activity abawenzayo. Sizothini kusasa uma sebebhema ama-drugs? Yingakho kubalulekile ukuba kube khona ama-programs enziwayo, futhi uma kukhona izinto ezenzelwa ama-student siyiqhakambise sithi nazi izinto ezinhle ezenziwayo. Ngiyakhumbula ukuthi khona ama-political party, i-EFF nje ingapha koRathanda yanikela ngama-laptops makuqala unyaka ney'cathulo zesikole. Into enhle leyo esihlezi siyincoma. MK Party yathatha ithuba bayogunda ngoba imvula njengoba zaziningi kwakwenile kakhulu, isikhotha sisikhulu, bayogunda ey'koleni lezi eziseduze nalaba behlala khona, ngoba angisakhumbula ukuthi abakiphi indawo noma bangapha ngakoDukuza, angisakhumbula. Abanye bapenda kabusha esikoleni ngoba lokho benzela ukuthi abafundi bafunde endaweni e-right. Ingakho-ke ngithi asike sikubonge lokho kwenziwe i-MK Party, kuhle, kuyancomeka. Sikubongela ukuthi nawe ngakini buka ukuthi yini ongayenza, uyenzela indawo yangakini. Nokubona uma kuza uDisemba abantu bayasuka nje bagunda isikhotha lapha, bakhanda iphakhi enhle benzela ukudakwa. Kube nje nendawo enhle obonto abazokwazi ukuchila la, benzela nje ukudakwa. Ushuthi wena ngeke uthathe igxathu lokulungisa nje indawo yangakini. Uma unawo umshini noma unayo imali, uthathe labantu abakwazi ukugunda ubakhokhele. No, gundani lapha ama-sports ground, abantwana bethu bezokwazi ukuba nendawo la bazodlala khona. Into enhle kakhulu leyo ngabe uyenzela umphakathi wangakini. Angiyibambe le video, inhloso yami nje ngayo bekukuncoma lokho kwenziwe i-MK Party. Kuhle kakhulu, angeke sikwazi ukuhlala singakuncomi, kuhle ngempela. Abantu uma benza kahle bayanconywa, uma futhi bengenzi kahle bayagxekwa. Manje ngiyazi ukuthi wena wazi ukuthi abantu bagxekwa kuphela uma benza okuhle, awukwazi ukubona okuhle abakwenzayo. Mina nawe sidibane kwividiyo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu, ngicela ukuze ukuphawula kwakho la comment section. Ngizwe ukuthi wena ukwena kanjani. Ungasisupport ukuba imember le channel, qala ku-R20 ngenyanga. Ungasisupport futhi ngokusidonatela noma ngamalini, khona i-account kwi-comment ephiniwe.